Ngikubingelele mbukeli igama le-channel kaMave with Prince Bekumndeni kaZulu. Cela ungakhohlwa mbukeli ukuthi usubscribe, ushare, ulike, uphinde ucomment. Lokho kokwenza ukuthi ube ingxenye yalo mndeni. Uphinde uthole masinyane indaba ezipostiwe kule channel ngoba uzobe usuthola i-notification mangabe ususubscribe ngoba phela usuyimember yethu. Ngithanda uveze lokho. Abantu abaningi since kukhona le channel sebeyithatha sengathi i-against mhlambe abelaphi bendabuko noma izinyanga noma iyaphikisa ukuthi ikhona into yokwelapha kwesintu okuyi-traditional medical practitioner. Cha, ngithi mina angiphikisani nalokho futhi nethimba lethu asiphikisani nalokho, kodwa sekukuningi kakhulu esesikubonile okuphambene nokuzwa abelaphi bakithi beqamba amanga beqola abantu ngoba nakho abantu behluphekile. Vele siyazi isizwe sakithi sixakekile futhi sineyinkinga eziningi ezidinga ukuthi zisetshenzwe ngomuthi, kodwa-ke abantu sebethatha i-advantage. Ngiyafisa ngelinye ilanga ngoba kukhona abashushiswayo nje ngokurobha abantu, ngokuqola abantu. Ngiyafisa ngelinye ilanga lento ibhekwe ngelinye iso, kubhekwe laba bantu aba-interview izinyanga. Bakhona nabo abanomthelela wokuthi kurobheke abantu. Indlela umuntu ayibuza ngayo inyanga, umbone ukuthi wenzela umuntu obukelayo ebe-interested, kanti akazi ukumelaphi, uzogcina ebuzwa yilona kuphela. Kodwa babaningi-ke lapha beqile ngisho 3. Ngizobuye ngibasho amagama abo. Kahle kahle-ke le video bengifuna ukukhuluma ngestori esivezayo ukuthi cha, umuthi uyinto ekhona futhi uyasebenza, kodwa-ke sebebancane abantu abawaziyo. Kunendaba eyenzeka, omunye ngacanti istori. Yenzeka ngama-80s, sekuyophela nje ama-80s laphana. Yayenzeka endaweni yaseNembe, eMandeni. Kunomama laphana owayeganile ewunesi wakaXaba. Shuthi kunobaba laphana owayazi umuthi kakhulu ngale ndlela ecaka usathane, wayazi umuthi kakhulu. Shuthi enamakhosikazi amaningi. Shuthi-ke lo baba-ke efuna ukuthatha lo makoti lo, umaXaba lo, efuna ukuthi egane yena iyeke lapha agane khona. Waze wafika esigabeni sokuthi egcine esemthwebula. Okwathi-ke masemthwebula-ke wase eba umuntu onyamalalayo, wase etholakala eshonile. Okwaba ney'nkinga ey'ningi-ke mase kufanele engcwatshe. Kwaze kwangenelela omunye ubaba wakwaMpungose laphana owayesebenza emshinini kashukela, naye uswadlule emhlabeni lo baba. Impungose, your soul may rest in peace. Wangenelela ukuthi esize le family phela ukuthi igcine ingcwabile ngoba iy'nkinga zayidalwa ukuthi phela akashonile lo mama, shuthi uyaphila kodwa manje-ke ngendlela athwetshulwe ngayo kungathi ushonile. Ngosuku kowangcwatshwa ngalo-ke lo mama-ke lona-ke, hhayi, kwasuka isidumo. Kwaba neyiwishiwishi ey'ningi kakhulu ngale ndlela yokuthi nangesikhathi esefihlwa abanye abantu babaleka ngendlela okwaba nesishingishane ngayo esingachazeke. Owafihla esefihlwa yidlanzana, amakholo esebalekile ngoba kwasuka isishingishane ngoba kwakulandwa inyanga laphana, inyanga yaseManguse. Inyanga yaseManguse eyayicupha isidumbu sakhe, isicaba yaphinde yayokucupha nethuna. Okwakuwukhokhovula-ke leya nyanga, yayidumile ngalezi ayikhathi, kwalanda yona. Futhi-ke nesidumbu sakhe lo mama sasingatshengisi ukuthi kade sihleli emakhazeni, sasilokhu sithambile nje sibukuzela futhi sivuza nasemakhaleni. Ngoba kwathi emva kokufihlwa kwakhe kwabe sekuthiwa konke ukudla okusalile ngathi kudliwa, ngithi kwase kuvele eqalile lo mkhuba wokuthi kudliwe mangabe kade kufihlwa. Kwathiwa konke ukudla okusalile ngesikhathi kade kudliwa kofuthi ekhanjwe nakho kuyogqitshwa, kungabikho okuzosala kuze kufike ngakusasa. Nangampela-ke wathi uma eqeda ukufihla lo mama, lo baba-ke oyinyanga wayekade emthwebulile, naye kwabe sekusuka isidumo. Kwabe sekusuka isidumo lo baba naye wabe seshona naye ngendlela engaqondakali, ethi ayifane neyokushona kwalo mama. So-ke lo baba-ke wayeshilo ukuthi ena ucela ukuthi mangabe eshona mase bemfihla bengamfihli elale noma engene egumbini, kwakufakwa negumbini. Bemfihle wabeka isitulo into yakhe wathi ucela ukuhlala kuyo nje mase bemfihla ehlale nje kanjena ukuze ezokwazi ukuyilwela nezitha zakhe, usey'cuphile izinto zakhe. Shuthi wasebonile ukuthi usesendleleni. Wasecela ukuthi-ke mase efihla kodwa engafihleli
kule ndawo, kodwa efihlelwe kumakoti omdala. Umakoti omdala wayengasenseleni, kodwa-ke wayengasahlali khona isikhathi esiningi. Nangempela-ke lo baba-ke wabe-ke eselokhunga esethi uma eshona wasefihlwa-ke ngale ndlela le afihlwa ngayo. Kwathi-ke uma bebuya emngcwabeni-ke abakubo walo baba lo, ngithi bathi umbuyazi mangaphosisi. Bathi uma bebuya emngcwabeni bamfica ehleli endlini yakhe exactly le ndlela abekade ehleli ngayo ngesikhathi bemfihla, nezinto ay'gqokile kuyilezo, nento ahleli kuyizigqika ahleli kuzo. Umakoti waphuma wayobiza abantu umndeni lana, bathi uma efica amfice engasekho, kodwa uma efika yedwa umakoti wabe embona ngenhlahla. Kwaba khona ingane yakhe enye yomfana eyambonayo. Babe-ke nabo sebethatha iy'nyathelo. Bathi-ke uma bethatha iy'nyathelo, ngoba umuthi wawusasetshenziswa ngempela futhi usasebenza, ikhuba lisekhona. Base beya kubantu abahlolayo, hhayi oshaya laba othinta sebegcwele imali. Bathi uma befika kubantu abahlolayo base besho ukuthi hhayi, inkinga kalo baba uthe uma efihlwa wangafihlelwa laphana emzini kamakoti omdala. Futhi-ke enye inkinga enkulu kunazo zonke, noma engayofihla laphana emzini kamakoti omdala, indlela asetshenzwe ngayo ngomuthi, lo baba uyadinga ukuthi eyogujwa. Uma eqeda ukugujwa kube nemizi eyisithupha azodluliswa kuyo lapha endaweni ezoxoliselwa. Wayefisa ukuxolisa esayiphilela, kodwa manje enamahloni engazi ukuthi uzoyiqala ngaphi indaba, ngoba kunabantu abahamba ngayo kule mizi le, okubandakanya nalo osanda kushona-ke uMaXaka. Noma-ke bengamubizanga ngegama, ngoba phela umuntu ohlolayo akambizi umuntu ngegama. Siqala manje nje lento, akabizwa nje umuntu ngegama nangebhange. Nangempela-ke kwabe sekuhlangana-ke kuyiwa enduneni, induna yayisiya-ke laphana enkosini. Nangempela kwavunyelwana, kwabizwa namaphoyisa. It's unbelievable. Amaphoyisa kwawufuna incwadi ecourt ukuthi embiwe. As-understand-a-ke isitori kwakuseyilawa amaphoyisa akuqala ama-ZP, ngoba kube kwakumanje kwakuzoba nenkinga mhlawumbe. Kodwa-ke into yombiwa kwesidumbu into eyazekayo ukuthi phela babengebe-understand into ephathelene nomuntu. Wabe semumumba-ke lo baba-ke, noma-ke wayeseqala ukonakala, wabe sekwenziwa phela lezo zaba-ke ngena kuleyo mizi-ke, engeniswa kuleyo mizi leyo owayethe ufuna ukuhlambuluka kuyona exolisa. Behamba-ke noma babengahambi naye phela, babehamba nehlahla elimele yena, ihlahla leli lomlahlankosi. Nangempela-ke emva kwalapho wasethathwa-ke amaphoyisa akayesekhona-ke enzela ukuthi enze sure ukuthi ungcwatshiwe. Ngifuna ukuvezela isithombe njalo ukuthi umuthi ubukhona ngempela kuqala. Singazi-ke manje ngoba sekugcwele othintitha nje, kodwa hhayi bonke. Nangempela-ke wabe seyofihlwa-ke kumakoti omdala. Kwabe-ke sekuthi loya mama-ke owayethwebuliwe ngoba wayenziwe umuthi, imithi yayenziwe ukuthi ngoba inyanga le yasemangozi yayizokwenza ukuthi umuthi eshone kwangempela ngoba wayengeke sakwazi ukubuya. Kwabe-ke emva kwa-6 months sekubuya-ke i-report, inyanga isisho ukuthi hhayi useshone ngempela-ke. Zabe sey'qaqeka-ke zonke izinto zaloya mama wayombisa, zaqaqeka zonke, ney'ngane zakhe zaphumelela zaba kahle. Ngikhuluma kumanje nje zi-rich, zikhona, ziyaphila inzalo yazo. Nalo baba-ke akabangisabuya-ke elokhu ezoqoqa, abangisabuya. Siyabonga-ke ukulalela kwakho mbukeli. Ungakhohlwa ukusubscribe, ushare, ulike, ucomment. Igama le-channel uKamavi with Prince Kumndeni. Siyabonga ukulalela kwakho.